Angithi noma ngidlala ney'ngane ngisemncane kodwa ngangiyidlalisa kabuhlungu. Kusho yona-ke insizwa econfess ukuthi yaba inkabi isesencane, esikhathini esincane kakhulu yaba inkabi, kodwa-ke yayithuka isigxile isingene yagxila kulo mkhakha wokuba inkabi. Mlaleli wami, ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso njengamanje. Angithi ubingelelo yini Mathinto acebisa intombi zomgqamela amehla akho, abanye baqamela imali zobazi. Ngana kwethu, usuku lakho lokuqala la ngicela ukuthi wenze okulungile, upress subscribe button, ushare, uphinde ukhomente, ulike. Kanti ngabe usumdala la ekhaya, uyalazi usiko ukuthi ufike ulike, ushare bese hlangana laphana kwi-comment section. Unciphisa kakhulu nje enhlambeni ngana kwethu, uqinisa kakhulu ngala embonweni noma-ke emakhomentini akha, ngoba kulonyaka impela kufuneka sikhiphe odokotela, la kufuneka sikhiphe abantu abesebelahla ithemba ngey'mpilo zabo. Ngiphethe insizwa lana-ke mlaleli wami ekade iyinkabi, ithi sihambe yahamba yayeka, kodwa-ke yayingalibheki ikhanda futhi yayingahluleki uma ngabe-ke isiphumile. Angingangimosheli isikhathi esiningi mlaleli wami, asihlale nje kwividiyo yayo nansi. Kusho ukuthi nje uma ngikhule ekhaya, mina ngikhule ngiwumfana nje obeyilungele, obe-right, ey'dlalela nabanye abafana, bey'jabulela kumnandi, bedlala amabhola njalo njalo. Kodwa benginayo leya nto, ngizothi nje mhlampe omunye umuntu uma engibhekile, benginayo leya nto yokuba nesihlukunyana, kodwa mina bengeke ngithi mhlampe ngiyasinaka. Sahamba sabonwa abantu. Engukuthi-ke mina emkabini angitshoyinanga ngoba ngithanda, or akuyona into ebengithi ngiyimisele nje ukuthi ngiyijoyine umkabi. Ngikhumbula bekunalento-ke le masikhula kuthiwa umuntu odla umuthi akadubuleki edutshulwa umuntu omdala, yabona, mangabe eqinile edla umuthi njalo njalo. Sakhula nje kuthiwa udutshulwa ingane encane engaphansi kweminyaka ukuthi. Mangikhumbula kahle ngaleyo sikhathi ngangina 13 to 14, lapho 13 to 14 ngathathwa abanye nje omalume-ke engeke ngibavezeke amagama abo la ngenxa yokuvikela isithunzi sabo. Bangithatha ngalento engichazile ukuthi usuke ungayiboni wena ukuthi kunenhliziyo ethilo nayo. Sahamba-ke imoto-ke ababehamba ngabo, abahamba nge-BM-ke ngalezi ayikhathi i-BM phela yayisadlisa-ke kukubi impela nje, uma uhamba ngayo hayi udlisa ngampela. Hawu, bangithatha-ke ngangena-ke bangithengela amafohlofohlo ney'qeda-ke, sahamba sashona khona. Ngoba-ke ngakhula mina ubabe nesibhamu, bekuyinto nje benginakho ukuyibona ekhaya njalo njalo. Hayi, bangitrena nje kabili kathathu ukuthi kudutshulwa kanje, kanti bangitrainela ukuthi ngiyobulala omunye umuntu. And ngaleso sikhathi mina ngiyingane, angazi lutho. Lo muntu lona ngizosondela nje eduze kwakhe, ngokusho kwabo ngizosondela eduze kwakhe, ngimkhulumise, ngimfishane vele, mangathi uyagoba ukhuluma nami bese ngiyiphonsa. Nebala-ke ngakwenza-ke lokho. Ngikhumbula kahle kwakula ko 8:30 ekuseni. Ayi, ngayiphonsa mhlampe zaba u-10 kwezu-16 ezazikhona esibhanyini. Emva kwalapho futhi ngashiya phansi isibhamu ngabaleka, kanti bona bazothi mabengibona ngibaleka beshaya imoto, badlule bathatha isibhamu bazongiqhwitha mina lapho engibaleka ngithi ngibalekela khona, ngoba lento engiyenzayo ngiyayiqala ukuyenza. Zange futhi ngicabanga ukuthi ngingase ngibe umuntu ongenza lento. Khumbula ukuthi ngisasela ko-13 to 14. Ilapho engayeka khona isikole-ke mina, ngaqala-ke izinto zobunkabi, ngajoyina umkabi, ngathengwa ngaphansi kwenye i-agent, nayo futhi engeke ngize ngibalule igama layo. Ekukuthi nje mina emkabini angingenanga ngoba ngithanda. Kuningi-ke nje izinto ezenzile sengiyinkabi, kwahamba kodwa ngabiyeka ngezathu ey'thile. Ngelinye ilanga ngiyonitshela nje ukuthi yini into eyangikhipha emkabini, ngoba akusiwona amaphoyisa. Mina ngiboshwe ngina 17. Kuningi-ke sikwenzile after iMozambique le engangiye kuyona. Mfowethu ikhanda bengilishaya ngiya, ngilishaya ngibuya, bengilishaya ngibheke lena, ngilishaya ngibheke lena. Angiyiqhenyi ngalokho, kodwa ubunzima nobulwane ebese bungaphakathi kumina kube yisimanga. Angifisi ukuyibona, angifisi ukuyiphinda leya nto empilweni yami. Inkinga-ke ukuphuma, akulula ukuphuma laphana ngoba
uma usumshayile oyedwa usufana nomuntu oyibophezele, usufana nomuntu oyingozi kubona, uyafa uma uyinkabi. Mina ngazi ukuthi ngishintshe indawo kangaki, uyafa ngempela uma uyinkabi ngoba usukweleta labantu laba obasebenzelayo. Khumbula ukuthi uma ungabanjwa amaphoyisa ungacula ukuthi ubuthunywa ubani. Amaphoyisa awafuni wena, amaphoyisa afuna lo muntu okuphumile. Ngakho-ke iyona nto enzima ngempela ekuphumeni ebunkabini. Akubona nje ukuthi ubunkabi yinto enjani njani, njengoba ngishilo mina ukuthi angikhishwanga amaphoyisa ebunkabini, ngakhishwa ezinye izinto engiyomchazela futhi ngampela ngelinye ukuthi yini le engikhipha emkhaleni. Mina igama lami elithi umfana wendawo angiqanjwanga nje ebholeni or esikoleni, ngaliqanjwe emkabini ngoba hayi umuntu bengimbeka endaweni yakhe, bengimbeka umuntu endaweni yakhe ngisemncane phela. Ngaboshwa-ke ngahlala ijele ngesikhathi eside kakhulu ngiboshiwe, njengoba ngisho ukuthi ngaboshwa ngina 17, kodwa bese ngilisha mhlawumbe mangingabala benginendawo mina, benginendlu yami mina ebengibhala ngegazi labantu ukuthi mangaze ngimshayela umuntu ngithi 1 ngiqede ngihambe ngiyoshaya omunye, ngifike endlini yami ngizothi 2 ngibhala ngegazi, bese ngiyisilwane lesi sangempela.